Siyabonga bafowethu, asambe DJ. Let
kakhulu siyabonga. Yeah. Asimpeni mhlawumbe umzukulu. Hayi udinga elikhulu umzukulu, udinga elikhulu. Vela wena ngikupela kancane nje le mic one bakithi. Ngiphe nje amandla mbitha. Bawethu, ake simpeni mhlawumbe lokugcina umzukulu umbana onsweni. Yeah. Ubonile irasade ehlabalela. Hayi. Ngathi mina nje ngqo ungene ehlaba ngayo. Alele sasikhathi kungakabikho lokho. Awu uyaplapa. La ubiyela ngaqala uphatha nawe usele kudala sobabili sasa